Uvutha ngabasele wesilisa wamaphumulo osala umfundisi akhonza naye ngokubaleka nomkakhe. UMnumzane Sifiso Gumbo sola umfundisi Edward Khumalo webandla iGod Christ ngokuthi ubaleke nomkakhe uNkosazane Nomusa Gumbi. Leli bandla elinesizinda kwamaphumulo uma elandisa uGumbi uthi umkakhe ubeye eGoli kukhona umhlangano webandla abekuwona njengoba esenesikhundla ebandleni. Uthi kumxakile ukubuya kwabanye beseGoli yena lutho ukubuya umkakhe. Ngibe sengimshayela ucingo ngimbuza umkami ukuthi kanti kwenzakalani. Umane wangiphendula ngokuthi angikhulume nomfundisi. Ngimane ngaxake ukuthi uchaza ukuthini. Echaza kodwa uthi umshayelile ucingo umfundisi wambuza ukuthi kungani umkakhe engakabuyi. Uthi impendulo kamfundisi imshiye ebhocobele. Umane waqala ngokuxolisa wase engehla ngaphezulu engitshela ukuthi uyathandana nomkami. Wathi uyaxolisa ngangizwisa ubuhlungu kodwa impela sebeyathandana kusho yena umfundisi. Uthi uthe sebuyela kumkakhe okwesibili akabange salibamba nhlobo ucingo. Kuvele ukuthi umfundisi washonelwa ngumkakhe ngonyaka ka-2015 engozini yemoto. Kanti-ke uGumbi wathi akaqondi, unkosikazi Gumbi uthi akaqondi ukuthi kwenzakalani kodwa uzizwa enomuzwa wothando ojulile lukamfundisi. Wathi kodwa akathandi ukukhuluma lolu daba nabantu angabazi. Uthena yena umfundisi bahlela ukubuyela eThekwini kuxoxe noMnumzane Gumbi ukuze kutholakale isixazululo salolu daba. Eshayela ucingo umfundisi uthe izindaba zakhe azidingi ukunekelwa izwe. Ilungu lebandla elicele ukuba kugodlwe igama lalo lithe bakhathazekile kakhulu njengoba sekuphele amasonto amabili umfundisi engalubhadi enkonzweni. Bathe uma eqhubeka baduma amakhanda baqonde ngempela kwenzakalani. Sizwa kuthiwa umfundisi wethu ubaleke nomfazi womuntu. Asazi ngoba nathi sididekile uma somshayela ucingo umfundisi akalibambi. Asazi ukuthi ngempela kuqhubekani. Lisho kanje ilungu likhulumela phansi. Lithe amalungu ebandla asasabisa ngokuduba ibandla uma kuya ngokuthi lolu daba luyiqiniso. Mfundisi-ke kusolakala ukuthi ungapha ey'ntabeni zaseGoli ubalekeke nomfazi kaMnumzane uGumbi. Kodwa-ke unkosikazi Gumbi uyakhonfesa naye uthi engathi uzizwa enothando oluthe ukujula kumfundisi. Uyafisa ukuthi kubuyelwe eThekwini kuyokhulunywa ngalolu daba noMnumzane Gumbi. Okuchaza khona-ke ukuthi sengabe kuyofakwa incwadi yesixoliso kuphinde futhi kufakwe incwadi yaso-ke i-divorce laphana-ke kuMnumzane Gumbi nonkosikazi Gumbi ebese ejola ngokusemthethweni noma athandane ngokusemthethweni nomfundisi. Kodwa-ke ngane yasekhaya ake ngizuvo lakho laphana kwi-comment section ukuthi ngempela wena uthini mayelana nalolu daba. Ngabe uyavumelana yini nokuthi unkosikazi wakho aqhubeka asonte noma uzizwe egemegeme noma-ke awuvumi ukuthi aqhubeka asonte noma uzosonta ngaphansi kwemithetho ethile? Ake ngizuvo lakho laphana kwi-comment section ukuthi wena ubungenze njani ubhekene nalesi simo. Hlangana laphana kwi-comment section.